Asibingelele zalwane egameni lenkosi. Le nkulumo nje engiyikhulumayo idinga umzalwane osober minded nomzalwane onomoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. Futhi ke ayimdingi umuntu ke osatshisiwe ngaleli vesi leli engizawukhuluma ngalo. Ayimdingi umuntu osethusiwe wasatshiswa kwathiwa ngeke azalingene izulu kanjani, yonke leyo nto vele ngeke azayizwe lento ngoba vele une-trauma, utraumatiziwe. Kodwa nanku umbuzo, ngoba iyona kake into le mawubuka kule nto yokukholwa ebange i-division enkulu emhlabeni. Ivesi mangayibuzela nje uMalaki lo khuluma ngezishumi, wathi izishumi imali kaMfundisi. Ungizwe kahle ke ngoba na misinterpreter uma umyalezo usubhekene nani uba mhle mawusathinta kwabanye, masuthinta kuwena na misinterpreter. Ivesi lathi lapha kuMalaki emthethweni esivumelaneni esidala kwaku imali kaMfundisi noma kwaku umnikelo kaMfundisi. Uma ke silifunda ke manje lifunda indlela elifunda lithi ngenisana endlini kube ngokudla endlini. Ngiyayibuzela nje ukuthi ukudla lalithi akube ukudla kaMfundisi noma kwawonke umuntu endlini lapha emthethweni. Kodwa futhi bazalwane lento yemali ayinenkinga, ngakho sesibuka nje nezingane ezincane seyisuka egejima zithi ibiziwe ngoba you misinterpreted iBhayibheli, you misinterpreted. And into eyinkinga nabo labefundisi ke noma ngathiwa sayichibiyela ke le nto ibona shuthi abavele baphenduke babe yindlu, yibo ka shuthi yibindlu phela ngoba nale mali enikhiphayo nenika bona ngithi ungizwe kahle angimisinterpret kuyanikelwa and kukhona eBhayibheli kunikelwa kanjani, but lesishumi hayi bafowethu hayi yamdinga umoya kaNkulunkulu besober minded. Alikwazi iBhayibheli ukuthi ngalezi ayikhathi emthethweni alikhuluma ngendlu, khuluma ngendlu ukuthi kube yini ukudla endlini, hayi ukuthi kwakuba ukudla kaMfundisi. Ukuthi bavuzalwane ingozi lento yokuthwista izwi, yokuthwistwa izwi ulishiso into elingasayisho ngaleso sikhathi. Ngoba ufikile uJesu azosigcwalisa isivumelwano, kuyanikelwa kodwa hayi yabona kanjani nayo. Ingakho ke kunenkinga sehlukene kanje, abantu baze bazama indlela yokunormalize lokwahlukana kwethu. And ask yourself, babephilelela kanjani abapostoli eJerusalema beba u12 abafundi? Mangikhuluma ke kubafundi sengithatha specifically abapostoli bakwazi ukuthi bahlalelane with one doctrine eJerusalem. Bakwazi, akekho wathi wasuka uyahamba uyoqala into yakhe, uyoqala into yakhe ngoba they never misinterpreted indaba iminikelo yayisebenza kanjani. Babekwazi ukuhlalelana bonke. Namhlanje anikwazi ukuhlalelana nonke. Phatha umuntu usebiziwe, phatha umuntu usebiziwe, uyalandela nalokubizwa kwakhe. Uyabona ukuthi kwayena lo muntu akakaphenduki lo muntu.
sashayela ishikho zamagundane sazi ke ekhanda ke manje awusazi noma uthwele ibhetri yemoto kuyivezelwa amabele makuthandwa yayinsimbi emlomeni amacici kwedansi imdanso yezangoma kujuxuzwe kushona ilanga izona umuntu ungena efana aphuma efana emtransform futhi ke ayithi vele into ayizele imali yena as long uzoba naso isibindi sokuyibiza imali kodwa akanaso isibindi sokukhuza izona abe naso isibindi sokubiza imali ezalukwazini abiza imali kubafelokazi abiza imali kuwo wonke umuntu ongathatha entweni kodwa akanaso isibindi sokubiza sokulokhunja sokukhuza izona bajola abantu bahoshulizisa akanaso isibindi kodwa semali yasibiza noze niyibone yabona lento le ukuthi ngemali alo kusonto okungaka kusoka amasonto kwensindiso yonke lento ekhona lento ingemali they are in the business abantu they in the business awukwazi ukuthatha wonke lamasonto angaka anesibindi sokwenza ama session close to an hour 2 hours befuna izimali benza izinto ezogenerate imali zokufundraiser but bangabi naso isibindi sokubiza izona indaba nje ingemali awukwazi ukumtshela abantu babehlalelana bonke eJerusalem apostoli inqwaba abapostoli behlalelana engekho uthi uhamba uyoqala itshotshombe lakhe namhlanje siyahluleka ingemali kulungile ke kodwa ngoba ngeke ngize ngizwakala futhi wena nje noma lakhe 3 kuze kuthiwa niyangiphanga nokungiphanga uthi kufike kanjani lapho mawungathi ubungahlehla kancane ke ungifundele nje uverse 5 yena yedwa ke ungibukele yena uverse 5 sekuthiwa niyangiphanga uqale kuverse 5 ke ulalele nje wona wodwa ayamaningi uverse 5 mhlawumbe bese uyabuya uzala kumina ukuthi uthini uverse 5 amen.